Uma ngabe umuntu bantu bakithi kubalekile ukuqaphela yonke into oyenzayo. Kunezinto ebezenziwa kudala kakhulu ebesingazi ukuthi zenzelwane. Namanje abanye bayaziqhubekisa bayaziyenza kodwa bazenza ngama-reason wrong ngoba bayazi actual reason ukuthi zenzelwane. Ogogo noyise emkhulu bethu bahamba ne-information eningi kakhulu because azange basifundise, bebangasifundisi. Namuhla leyo information leyo uzoyizwa ngomkhonda bezitha inyanga yamacala. Uma ngabe uyakhumbula kahle besithi masikhula bathi ungahawundi indlu. Uyagijima wena umntwana uyadlala bathi ungahawundi indlu. Awazi ukuthi why bathi ungahawundi indlu. Besithi masikhula kuthiwa clean ebusuku. Uzibuze ukuthi why bathi haya clean nje ebusuku because bebangakuniki reason. Bathi umntwana akafanele understand. Kanti iphutha abalenzayo gogo nomkhulu ukuthi nizohamba nefa nezizukulu ngoba phela yifu lwazi. Knowledge is power. Yifu lwazi. Uma ngabona wazi uyangahlule ebusuku that means awunayo ulwazi ukuthi uyangahlule ebusuku. Awunalo lefa lelo. Kanti ke mawazi unefa because no knowledge. Noma ubani okwaziyo lokho. So kumele ukushiya abanye ukuze bangayenza amaphutha. Akuhlule ebusuku why? Akwazi lokho. Uzoba samazipha wagundelwe endlini. Why? Hayi awagundelwa nje because abakutsheli. Awukwazi namanje lokho.